Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshweni bingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umfoka mbanjwa ukhathini. Umshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahle sengathi azoshumayela. Kunomuntu okaphuphe inja yenzisa komuntu. Omunye iphuphe nje ikhuluma naye, xoxa naye, imtshela okuthile. Omunye iphupha inja imvikela entweni ethile, omunye iphuphe imjabulela, omunye iphuphe imxhawula. Ngikhuluma ngamaphupha abantu abake bawabuze kimi ukuthi kusho ukuthini ukuphupha inja yenzisa komuntu. Ijule kakhulu bafethu indaba yenja. Ijule kakhulu indaba yenja kanti futhi indaba yenja ibucayi kakhulu. Esingasho ukuthi abantu izinja abangazifuyi, angisho njalo ukuthi abantu izinja mhlawumbe abangazifuyi. Kodwa la ngikhona ngizofundisa abantu ukuthi kusho ukuthini uma inja usuzoyiphupha yenzisa komuntu. Yabona uma ufuye inja kunezinto ekubalekile ukuthi uzigweme ukuzenza. Uma ufuye inja kufanele uqikelele kakhulu. Namuhla kunemizi engahlali umuntu, namuhla kunemizi ehluphekayo kakhulu. Izinto zabantu bakulowo muzi loyo alihlangani ngenxa yokuthi kwathathwa inja yasetshenzwa. Selokwalahleka inja phakathi komuzi wakini. Aziphindanga izinto zalunga. Bathatha lenja base beyisebenza, baniphambanisela izinto zenu, baziqeda nya. Kunamhlanje akulungi lutho ngenxa yokuthi kwalahleka inja kini. Omunye kuzozibuza ukuthi kwakwenziwa yini lokho. Uzokhumbula ukuthi lenja njengoba niyifuyile niyithanda insila yenu lekhaya, ngoba ngaso sonke isikhathi uma nidla nicaba amathambo niyayiphonsela lenja idla amathe enu, okusho ukuthi lenja isiyinsila yenu njenganabantu bomndeni. Manje kulula ukuthi umuntu meyithatha bese ayisebenze aniphambanisela izinto. Miningi imizi eyalahlekelwa yizinja kuze kube namhlanje bayazi nje ukuthi yashona kuphi, kanti yathathwa umuntu wayisebenza waniphambanisela izinto zena ziphambili ngenxa ukuthi kwalahleka inja yasetshenzwa. Inja iyinsila yenu manihleli nawo phakathi kwegceke. Ngamafuphi ke ngiqonda ukuthi kunezinto ekufanele ukuthi nizigweme, nenze isiqiniseko sokuthi niyazigwema uma nifuye inja. Inja akumele ukuthi niyicabela amathambo niyinike, ngoba ngenkathi niyicabela amathambo niyinika amathe ayinsila yenu, lenja ibisiphenduka ibe yini uqobo ngesizathu sokuthi sinensila yenu. Omunye ngiyazi ukuthi mhlambe uzangayizwa kahle lento engiyisho, kodwa lento engiyisho iyona lento engiyishoyo. Akufanele kube ukuthi inja uyicabela amathambo uyinike, ngoba lenja automatically ngolukangqeqe ibisiphenduka ifane nani ibe yinsila yenu ngesizathu sokuthi seniyinikeza amathe enu. Umthakathi uyakwazi ukuthi anigadle ngayo. Uyabona ke izinto eziningi uma ungakazi uzibone kulula futhi ukuthi uziphikise. Uthi lento ayikho, kodwa mhla wahlangabezana nayo noma wabona umuntu onaleyo nkinga ila uqala khona ubone ukuthi hey lento iyiqiniso. Abanye baze bazingele ngezinja, ibamba inyamazane, adle leyo nyamazane ebanjwe yinja. Le nyamazane esuka isinamathe enja. Ningangizwa kabi bafowethu, ningangizwa kabi maphisi. Angiqondile ukuthi mhlambe ngigadle. Kodwa ngiyachushisa ngesizathu sokuthi uma sabantu siphile emhlabeni asembulelwa ngendlela efanayo, ngoba siphiwe ngendlela efanayo. Wena ungangayembulelwa lento engiyikhulumayo, kodwa mina ngayembulelwa lenkulumo engiyikhulumayo. Omunye uthola ukuthi phakathi kwegceke nayi ingane nje, ngizosibona ingane encane iyadla ingane, kufika inja ifika ikhotha ukudla kwengane, ingane isidla ukudla okunamathe enja. Sekumngozi obukhulu lobo. Nawe mhlambe ube budedengu uthola ukuthi inja nawe izokhotha lapha esitsheni sakho bese wena udlele khona la sekunamathe khona enja.
kwenzakalani mawubheka wena uma labantu laba sebehambile emhlabeni ekade befuya izinja bezicabela amathambo uthola ukuthi kwesinye isikhathi inja ibikhotha nala edlela khona lo muntu usefika ngale kwelamathongo ufika kwelamathongo akagunyazwa ezintweni eziningi ukuthi uma efika kwabaphilayo akafika ngendlela ethile edaliwe ngesizathu sokuthi kusuka khona inkinga kwesinye isikhathi abhekene nayo iyona ke lento eyenza ukuthi uma uphupha wena uphuphe inja ucabanga ukuthi isitha kanti akusona isitha iloya muntu loyana wakini kodwa ngesizathu sokuthi yena wayekade ethi noma icaba anike inja bese inja iyadla leya nje lana isinensila yakhe siyefana naye ngesizathu sokuthi akagunyaziwe kwelamathongo ukuthi avele ngendlela edaliwe ukuthi avele ngayo avele ngezilwanyana ezithile ezidaliwe ukuthi uma umuntu evela kwabaphila uyovela ngalezilwanyana angenza umfanekiso mhlambe nje uvela uphuphe nje isithwala mbiza kungenzeki lokho ngesizathu lo muntu akekho esimene esihle kunento edinga ukulungiswa nedinga ukuqondiswa phezulu kwempilo yakhe bese avela yena avele ngenja ubone inja manje iyaxhawula ubone inja manje iyakujabulela ubone inja manje iyakhuluma kanti yini na ilowa muntu wakini okhalela okuthile inja kuyenzeka uyiphuphe emaphupheni kodwa kungabe ukuthi isitha kube ukuthi umuntu wakini kodwa uma ezovela ngesimo senja kufanele wazi ukuthi kukhona into ethile embambile edinga ukulungiswa khona inhlambuluko ethile ayidingayo adinga ukuthi enzelwe yona ukuze ezokwazi ukuthi avele uyena okanye avele ngezilwanyana ezadalwa umkhulu omkhulu ukuthi umuntu uma esedlulile uyovela ngazo kodwa ngesizathu sokuthi vele nina manidla kini niyazicabela izinja nabasendulo nabo babezicabela izinja bazinikeza amathamba namathe abo ingaki izinja kwesinye isikhathi zigcine zirepresenta abantu basemakithi esebandulela kwelamathongo ningixolele ngokufaka lamaganya nesilungu umuntu engafundile nokufunda iyona ke leyo nto bafowethu kodwa ke ngoba lento ijulile kakhulu yinde ungangithinta mina kuzona inombolo lezi ezila kwibhayo ngikuchazele kahle noma unamaphupho afana nala ukuthi lento ke manje uyilungisa kanjani sizokwazi futhi ukuthi sikuchazele kahle sikunikeze umhlahlandlela engisho ukuthi ke bafowethu asigweme ukucaba amathambo bese siwanikeza izinja masifuyile noma senza imisebenzi amathambo singawaniki izinja kodwa amathambo siyawaqoqa bese siwashise wonke hayi ukuthi siwanikeze izinja ngoba lawo mathamba asuke namathe ethu ayinikwa imalasi amathambo aphuma emlomeni yebo abantu abaningi abakwazi lokho ngoba phela bona mabekhula abakhula nje izinto bayazenza nje ziningi vele izinto nezamaphutha ezazenzeka endulo nokhokho bethu abebegcine bezenza ezamaphutha kodwa ngoba thina saba nenhlanhla kwafika ushembe wakwazi ukusifundisa izinto eziningi ezibucayi neziwubungozi esizothi masizenza kube ukuthi kusasa azizoba nemiphumela emihle angibonge kakhulu